Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Namuhla ake sikhulume ngamaphupho abika isisu esizochitheka. Uma ngabe umusha silandele uhambe uyosubscribe na YouTube ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini uma sengifaka ivideo yalombuzo ozoyibuza ku-comment. Amaphupho abika isisu esizochitheka. Ukuphupha amaqanda afile. Ukuwasha ngamanzi angcolile. Lawo maphupho namanye amaningi abika ukuchitheka kwesisu. Ngabe udinga ulwazi oluphelele ngamaphupho, ngicela ungene kunansi link kwibio uhambe uyosubscribe. Uma uyibuka ku-YouTube subscribe ukuze noma ngabe nini uma sipost ama video isheshe ingene kuwena i-notification. Nisale kahle.